Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Sasiphinde safika leso sikhathi ukuthi sihlale ndawonye kuKhozi FM TV. Gama lami nguNelisacele, ngikubingelele, ngibonga ukuthi uphinde uhlale nathi namhlanje. Namhlanje usuku olubalekile, sikhuluma ngesihloko esiseduze nezinhliziyo zabantu baseNingizimu Afrika, abaningi kakhulu ngoba mhlambe wena wazi umngani kodwa khona ihlobo noma ubanje sempilweni yakho othintekayo ngale ndaba. Ngihleli nomsunguli nomqambi we-GoodMen Foundation. Mongazi GoodMen Foundation abantu lana abakwazi ukuthi balekelele abantu abahlukahlukene ikakhulukazi abesilisa. Masikhuluma ngehlava sokuhlukumezeka kwabantu siye sithi uma sithatha isinyathelo sibheke emuva obani labe singabalekelela kulezi zimo ezahlukahlukene. Ukhona uMnumzane uSmangaye Xaba. Butami yaphila. Macele siyaphila kakhulu ngibingelele. Ngibingelele futhi nakubabukeli boKhozi TV. Yazi ngiyayithanda uvele waqonda wathi ababukeli abaningi abadida bajwayele uqala kubalaleli kuyima bebuyela bese ababukeli. Siyabonga ukuthi uhlale nathi namhlanje. Umsebenzi owenzayo umsebenzi obalekile nomqoka kakhulu. Mhlambe nje mangachazela umbukeli ngezinto ezahlukahlukene angeke ngithathe isinyathelo yaqala kanjani iGoodMen Foundation? Macele ngiyabonga ngicabanga ukuthi lowo umbuzo obaluleke kakhulu ngoba abantu bayasibona siyakhwishiza kodwa khona ofisa ukwazi ukuthi yini eyasenza saqala iGoodMen Foundation. Uzokhumbula ukuthi ngo-2019 August kwaba khona isimo esibhlungu esanyakazisa izwe lonke. Uyinene Mkhwetshana ingane yase-Eastern ngokuzalwa kodwa ibifunda eCape Town e-UCT University of Cape Town. So ngelinye lamalanga asho ukuthi kwadingakala ukuthi ihambe iye eposini iyofuna iphasela layo lahamba kwakuLwesihlanu kulolwesihlanu wafike atholakala ukuthi kuthiwa kabuye ngakusasa. Mebuya ngakusasa kwakune inkinganyana nje ngathi ukuthiwa ugesi awukho akahamba phinda abuye. Umese ebuya azithole sesimweni la ehlukumezeka khona ngokudlwengulwa phinde futhi abulawe kabuhlungu okuvelayo ukuthi walwa even ngaleyo mzuzu yokugcina elwa ne-perpetrator le. So lolu daba ke lwasabalala eNingizimu Afrika yonke namanye amazwe aphesheya kangangokuthi ne-BBC o-New York Times beripota ngalolu daba. So lokho kwangihlupha ke nami njengensizwa esentsha la eSouth Africa ngithi mangithula ngibuka ukuthi kungeyena kuphela kungeyena owokuqala khona oKarabo Mkwena khona oRiverstein Camp khona oSixoxa khona okugudlamini baningi aba-highlightiwe futhi baningi esingabazi. You know lokhu kubese kukhomba ukuthi khona amadoda akufuneke akwenze ukulwa nalesi simo lesi ngoba mawubheka ekuhlukumezweni kwabantu besifazane nezingane abantu besifazane ibona abahamba phambili ama-protest ama-campaigns ezama uqwashisa nokufundisa kodwa futhi abasihlukumeza abantu besifazane ayikho icase esiyaziyo ehlukumeza nje nezingane ngokunjalo kodwa amadoda esiwabone ehamba phambili. Asisho futhi ukuthi ayikho i-gender based violence eyenzekayo ebhekiswe kubantu besilisa ikhona nayo kodwa
ngokwama statistics ngoba iwona statistics esisebenza ngawo uma ubheka KZN abantu abasemajele statistics list sakwa correctional services sina about 20,000 iboshwe ikhona mawubheka kulezo ibosha sewubheka abesilisa nabesifazane bala ko 300 so lokho kukhomba ukuthi ikhona inkinga enkulu kubantu besilisa uAugust 9 usuku lwembokodo lapho sibungaza sijabula ukuthi imbokodo ngo1961 bamasha baye union buildings about 20,000 of them beyolwela amalungelo abo abantu besifazane bazi bakiyeke ukulwa befuna inkululeko befuna amathuba befuna izinto ezizobathuthukisa zibayise phambili nakulokhu ke kwa gender based violence and femicide bahamba phambili ekulweni ukuthi bakwazi baphile ngokukhululeka ngabe isemsebenzini ngabe isekhaya ngabe isemphakathini leyo nkululeko bayayilwela bese ukuthi u16 days of activism nabo waqalwa yibo njenge campaign u16 days ngo1991 wakwazi ukuthi wemukelwe inhlangano yezizwe United Nations so mawuthi uyabheka abantu besifazane bahamba phambili kukho konke lokhu befuna izinto ezizokwazi ukuthi zibanikeze iplatform nabo yes ama women empowerment program enziwe kodwa kusekuningi kumele wenziwe so iGoodMen Foundation ke ibese iqala ngo2019 sithi sifuna ukukhanda iplatform ezonikeza amadoda anesifiso sokuthi adlale indima nengxenye ekulwisaneni ne-gender based violence and femicide so iGoodMen Foundation ke yaqala uqala kwayo kwatriggerishwa isimo sika Uyinene Mkhwejana siyathokoza kakhulu ukuthi sesinana nobudlelwane ne Uyinene Mkhwejana Foundation siyasebenzisana nabo njengoba kuzu August nje sisobe sine walk ye awareness on GBV ezobe ise Cape Town ngomhla ka 26 August sizobe siya khona siyobambisana nabo ngoba lokhu sihlava esibhekene naso sibiza ukuthi asisebenzisane sonke sezinhlaka ezahlukene so iGoodMen Foundation yakhiwa based on that ngoba sase sibeka ama pillars awu3 ukuthi sifuna ukwenza iawareness sifuna ukwenza ieducation kube khona iintervention masikhuluma ngeawareness sikhuluma ngokuthi abantu besilisa kakhulukazi abazi ukuthi yini gender based violence and femicide yiziphi izinto ezitriggerisha umuntu ayithole eseboshiwe kodwa mawusuhleli naye sewukhuluma naye ubengazi ukuthi lento ibingamholela ekutheni agcine esehlukumezekile okanye esebulele so iawareness yethu ke ifocusa lapho asifuni awareness ibe khona iqhakambe ngokuthi kunengane etholakale edanyeni emgqonyeni siyaba aware ukuthi khona iGBV but akuyona indlela eright yokuthola leyo so sesithi kasiye kubona abantu besilisa siyobaqwashisa sibenze babe aware ukuthi even ngisho izinto ezifana njengophuzo oludakayo nezidakamizwa zigcina zinomthelela kanjani ekutheni umuntu ugcine lose control akasazi ukuthi ubani useyithola esehlukumezekile ayithole esejele so uhambisana ne-education la siyafundisa futhi la ukuthi udila kanjani nalezi zimo mawusuthi usuthukuthele ulaka seluphezulu akwazi ukulicontrola uzigwema kanjani izimo ezifana njenganalezo bese kuthi ke lokwe intervention suke sesibhekelela ke laba abahlukumezekile ukuthi nabo babehlukumezekile basala nezinto ezifana ekuthiwa i-trauma o mental health problems thola ukuthi omunye akawazi ukulala ebusuku ngoba indlela ahlukumezeke ngayo so sibe sesingenelela ke ngokwama counseling silethe ama social worker ama psychologist
ama counselors angenelele ukuncedisa kulokho. So isitori se-GoodMen Foundation sikanjalo futhi sisuka lapho umsuka waso siyasebenza ke manje ma province ahlukene ko-Western Cape, ko-Eastern Cape, ko-Gauteng nakakhulukazi la KwaZulu-Natal. #GBV365 #aphi amadoda. Namhlanje sila eMangosuthu University of Technology sizolauncha i-campaign yethu with partnership with the GoodMen Foundation. Lapho sithi khona aphi amadoda, lapho sithi khona kuqala ngami sakha isizwe esingahlukumezi. Sizosuka ke la namhlanje eMangosuthu University of Technology sihamba siphethe amabhodi ashoyo ukuthi nje iGBV isihlava seGBV isihlava sokuhlukumeza ngokobulili sithi phansi ngaso. Mhlawumbe usakhuluma ngokwakha umuntu wesilisa ngizothoqotho mangabeka kanjalo. Iziphi lezo zinto ezifanele ukuthi mhlambe uma umzali noma uyihlobo thizeni kunomuntu wesilisa empilweni yakho ufisa ukuthi akhule abe lo muntu wesilisa ohloniphekile ongahlukumezi emphakathini? Imaphi lama signs noma lezo zinto okumele uzigade ukuthi ayikumele ngimbuyiseke nalana noma kumele ngimfundise ukuthi uyabona mawusuku usudila nabantu besilisa sebekhulile nabasebe ejulile endleleni abakhuliswe ngayo nangokwesiko nanakwemphakathi abaqhamuka kuyo kuye kube nzima kodwa yingakho siqale nomkhankaso lapho sithi asiqale with the boy child abafana ngoba isiZulu sithi ligotshwa lisemanzi. So kulokhu uma sikhuluma ngokufuna ukwakha amadoda aqotho asingabashiyi abafana abancane ngoba kubona into ye gender based violence ngokuka United Nations bayibiza ibizwa kuthiwa school related gender based violence okusho ukuthi mhlambe siyasibone ingane eziningi zibabhuli kwezinye izingane esikoleni eklasini isukaphi leyo nto leyo ngoba akuyona into abayifunda esikoleni, right? Shuthi lezi izingane ziba nokuthi ziqhamuka emakhaya la zi experience i-gender based violence ebizwa ngokuthiwa i-domestic violence. Lapho mhlambe ubaba wasekhaya if kukhona ukungaboni ngasolinye nomama ukulungisa wazi ukuthi umama kufuneka ashawe nazi izingane lezi maziphume esandleni mhlambe umthetho wala ekhaya uthi yonke ingane yomfana nentombazane ngo5 zisekhaya uma kwebuya ngabo 7 ngo8 indlela yokuthi bapanishwe ukuthi bayashawa. So lapho sisuke sakha umfana nensizwa ezokwazi ukuthi ukulungisa induku zilungiswa ngempama zilungiswa ngenduku. Lo muntu uzokhula uma esengena kuma relationship sesiqala sesiba nenkinga ngoba uma lo muntu esuka ekhaya eya esikoleni uma enyathelekile enye ingane wazi ukuthi yena kufanele enze njani afake impama ngoba into ayibona ekhaya eyenziwa kuyo. So sithe ake sigxileke kulento lena yabafana sinama programs esizowa implementa ngoba sifuna ukuya kulombuzo lo ukuthi amadoda aqotho akhiwa kanjani. Uyabona nawo lawo asekhulile akukho late ukuthi asengakhiwa ngoba akhona amanye amadoda aqotho maningi. Uyabona masithi apha amadoda sithi awaphume ekucasheni abonakale ngoba ababaningi ngempela abantu abenza ububi la eminyango bancane kabi kodwa lobu bubi ababenzayo yibo obuvele buvelele kakhulu bese kuba ngathi wonke umuntu wesilisa uyahlukumeza. Bakhona obaba balungile, bakhona omalume abaqotho, zikhona insizwa obhuti omkhulu abakhwenyana baningi
sithi ke abaphumela obala sibonakale sonke sisebenzisana ndawonye ngokubambisana ekulweni nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Umbuzo ovelayo ukuthi uyalekeleleka yini umuntu noma uyakwazi yini ukumguqula umuntu sekuboniwe ukuthi uyasikhipha isibhakela ubaba usibanibani. Lowo muntu usewumuntu osangakwazi yini ukuthi abuyisele emumva afundise ukuthi no uma kuukuthi uxabane nomuntu kuyakhulunywa. Ngiye ngithi mina akekho umuntu ophilayo ongalungiseki kuye kuthiwe beyond repair. Kufana nokuthi akekho umuntu ongalahlwa emgqonyeni ngoba kuthiwa into esuka ibalulekile ukuthi lowo muntu uyafisa yini yena ukuthi asizeke, ngoba baye bathi ukushintsha ihabit, mawufuna ukuyishintsha ihabit uzoyikhomitha ngampela 21 days ukushintsha ihabit, uyabo. So nalowo muntu lowo esesilahlile ithemba kuye, yingakho abanye makuthiwa bayejele, amajele awasabizwa ngama prisons, sikuthiwa ama correctional services, uyabona, ngoba kusuke kuyo correctwa ibehavior ukuthi mawulapha iba nesikhathi sokucabanga, ureflect, ubone ukuthi ama actions akho ebengekho mahle ukuze ubuye ube umuntu okwazi ukuphila nabantu emphakathini. Ingakho ama correctional centers akhona for that, but njengamanje asidingi-ke ukuthi kube khona umuntu ozoyofika oyolungiswa kwi-correctional center. Singakulungisa nalokhu namanje ngawa ama-programs lawa esiwenzayo oku-empowerisha abantu bakithi, senza ama-dialogues, ama-education. Kune-center esisebenzisana nayo ekuthiwa i-cloud therapist, inama-psychologist, inqwaba indoda nje enenkinga ye-anger nongakwazi ukuthi engiyimanage kanjani. Siyakwazi ukuthi sihlale nayo phansi ibe kwi-program yokudila naleyo anger leyo. So akekho umuntu ongalungiseki as long as noma imuphi umuntu ofuna ukushintsha ezimisela ukuthi ufuna ukushintsha. Sikhuluma ngalezo inhlelo, I'm sure usizo elikhulu. Kudala yayikhona lento yokuthi abantu besilisa kumele bafele ngaphakathi, umuntu mhlambe aziqinise kanti khona into abhekana nayo afuna ukuyikhipha esifubeni. Nibalekelela kanjani labo bonayo ukuthi khona uthando noma isifiso sokwenza into eyiyona lukhona, kodwa uyasaba manje ukuthi ngizohlala phansi ngempela ngitshele umunye umuntu indaba zami? Uyabona nje usabeka kulokho macele iSouth Africa kahle hle uma sibuka si-analyze i-country elinamadoda amaningi agcwele intukuthelo. Phecelezi kukwaba khona inkomfa noma nesihloko esasithi why men are angry, because uma ubuka kuphumela kalula kubantu besifazana nezingane ukuthi kube yibo abagcina behlukumezekile, engathi yibo khona ku wrong abakwenzile, kanti amadoda akithi adila nezinto eziningi ngaphakathi. Now as a nation nane history esiphuma kuyona ye-apartheid, masiphuma kuyo singena kwi-democracy, asangadila nendoda ediniwe ebikade isusiwe ekhaya yahamba yayohlala leyo sebenza emayini ingayiboni ingane zazo, ungase ukuthi nalapha emayini ehleli khona isimo sayo senhlalo sinjani. So lokho ukusidalele ukuthi kube khona izingane ezikhulayo esingabazi obaba. Lezi ngane mayikhula singabazi obaba zikhula nolaka zikhule zibe amadoda. Amadoda means uyayibona ukuthi lento iba yi-cycle. So siyizwe ngampela elisemele lisukume ekuncedeni amadoda ukuthi adile nentukuthelo
le ehleli ngaphakathi lapho ke izinto ezifana njenge psychologist zingenelela lapho ukuthi sithi musa ukuhlala unentukuthelo ngaphakathi mhlambe ucasulwe emsebenzini wenzeni umama wabantu ekhaya zenzeni ingane ekhaya ukuthi seziyashawa zeshawe ekubeni ucasuke emsebenzini uyabona so silana sidila nezimo we kuthiwa psychosocial and economic challenges la kuphela amathuba emsebenzi indoda eyade yazi ukuthi inhloko yenza konke manje ayisasebenzi sifuneka hambe yohlala ekhaya kusebenza umama sikhuluma lana ngezimo we umama ubuya ngo-6-7 emsebenzini ubaba umekhona ekhaya wenzani ubaba ekhaya ukuthi naye umndeni awubambe ume uqhubeka uye phambili ubaba uyasiza ekutheni ena umama umebuye emsebenzini sekuphekiwe makunezingane ezincane uyabona ukuthi i-reverse psychology uyabo so zonke lezo zinto lezo amadoda amaningi awasebenzi ondla kanjani yabo so kugcina kunomthelela ekutheni sibone isizwe esibukeka ngathi sinempi nabantu besifazana nezingane funeka sibuke beyond lokho sikubuke nje umuntu wesilisa from ekuparticipating kwezomnotho from ekuvuleleni kwamathuba emsebenzi nanokuhila ke nje amaskazi akudala othola ukuthi sihamba nawo siwathwele. Ukhozi FM TV silwisana nesihlava sokuhlukumezeka kwabantu emhlabeni. Siyabuya. Kusiphatha kabi okwenzakalayo uma ubheka izinga lokubulawa kwabantu uma ubheka zonke izinto ezenzakalayo kwangathi ziningi kakhulu la esifundazweni sakithi thina njengesifundisi sibona ngathi kukhona la sesixabene khona nobaba uNkulunkulu siyamdinga kakhulu ohlangothweni le-spiritual crime prevention sithi more God less crime asikhuphule ukuthandana nokubambisana sisebenzisane inhlangano zonke ezimele ukuthula nothando kubantu bakithi sizwe sakithi siyadingana kakhulu. Siphinde sikwamukele kuKhozi FM TV sikhuluma nobhuti wami Smangaye Xaba umsunguli weGoodMen Foundation abantu abalisana nesihlava sokuhlukumezeka kwabantu besifazane nabezingane. So einsukwini nje ezimbali ezedlule ngicabanga ukuthi kwakumhla ka-22 July nibelana nemarch ebiseThekwini nenzela ngicabanga ukuthi iawareness ezinye izinto ama point oke wawabala lana ekuqaleni ngicela ungilandise ngalokho. Siyabonga macele mhlawumbe ake sihlehle sinikeze ingemuva or i-background ngale program oyibuzayo ngoba sasibonela ukuthi akukho kubonakalayo ezweni kuqhamile kwenziwa amadoda sibese siqhamuka nohlelo esilubiza ngokuthi i-National Men's Day against gender-based violence and femicide. Lolu hlelo la bese lulonjwa ingonyama uhlangalezwe isilo samabandla uMesizulu kaZwelithini ngomhla ka-12 November 2022 lapha eKingsmead Cricket Stadium. Futhi siyabonga kakhulu ukuthi Ukhozi FM nalo lalukhona luyingxenye yokulonjwa lalomkhankaso lo. I-National Men's Day kuye kube usuku oliqala nge-walk sibiza ngokuthi i-Men's Walk for Change lapho amadoda ahamba ngemgwaqeni ehamba amakhilomitha eholwa uhlangalezwe isilo samabandla. Siyakubalekela ukuthi sibize ngemarch or protest ngoba
uma sesikubiza ngemarch neprotest uthole emphakathini kuthiwa abantu bayamasha bayaprotesta abaphethe ocelemba abaphethe ezagila bayalwa kanti lana sifuna ukuthula iwalk inokuthula ingakho ke sihamba emgwaqeni isilo samabandla ke kulonyaka besingahambi sodwa bese silekelelwa ioffice likamongameli wezwe ipresidency sibe no Dr. Nkosazana Dlamini Zuma minister wakwa-Women, Youth and People with Disabilities saphinde futhi sasekwa isilo uDr. Sibongiseni Dlomo ongu-Deputy Minister waka-Health sifisa nje ukusho ukuthi siyasiqhenya ngetheku lethu eThekwini ioffice likaBaba Meya uMxolisikhawunda nama department ahlukahlukene aphumile umkhankaso ajoyina ezandla nathi ekutheni lo mcimbi lo ube impumelelo sibonge nje Ukhozi FM ebelilokhu lumemezele njalo liqhuquzela futhi khumbula ukuthi Ukhozi lwaqala u365 uGBV campaign so bona as Ukhozi bekungekona nje ukuthi bazongena Ukhozi into elenza zonke izinsuku into elenza zonke izinsuku uqwashisa so sibonge kakhulu sibonge nabakwa multi choice group nababekhona besilekelela na last year baseseka nabo babekhona abakwalotho National Lotteries Commission bafika nabo balekelela bafaka isandla bese kuba uMcDonald South Africa nawo odlala enkulu indima bese kuba iSouth African National AIDS Council nayo edlalile iGoodMen Foundation kahle i-platform yokucollaborate lapho ezinye inhlaka zikahulumeni ezamabhizinisi civil society religious traditional zikwazi ukuthi zihlanganyele zibambisane ekulweni nesihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besilisa nabesifazane social development ngaphansi uMinister Lindiwe Zulu bebekhona uGCIS laba becommunication ukhulumeni bebekhona kube kuhle kakhulu ukubona nabo abezenkolo amakhosi nezinduna bephume ngobuningi babo bezoma bethi okwandaba uma sebemizile basabele bathi wasibiza savuma ngiyacabanga ukuthi lolu suku luyezinye zezinto enizobe niqhubeka nizenza khona iviki la nizobe nenza khona izinto ezahlukahlukene ezisadila naso lesihloko sokuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane ngicela ngilandise ngalokho njengoba sisuka ku-National Men's Day Against Gender-Based Violence and Femicide ebekwesiyenzeka okwesibili sifisa nathi ukuthi ukukhuluma nokuqwashisa kuqhubeke kungabi into silinda uJuly okuyinyanga yamadoda eSouth Africa kodwa kuyenzeke inyanga zonke maviki onke insuku zonke so into esihlelileke as uGoodMen Foundation ukuthi sizoba uma singena enyangeni yabantu besifazane sifuna futhi ukubambisana okuhle phakathi kwabesifazane nabesilisa bathi phecelezi i-social cohesion sikhombisa ukuthi siyakwazi ukuhlala ndawonye siyakwazi ukusebenza ndawonye siyakwazi ukwenza izinto sakhe umphakathi so sizobe sinento esibiza ngokuthi i-GBVF week lapho kuzobe khona iviki ezobe li-dedicated ekwenzeni lama programs sifuna ukuthi sifocus enanda kakhulukazi noma sizohlanganisa kube yi-ink bese siphinde futhi sibheka eMlazi i-National Men's Day siyenzele eMlazi eKings Wellington Stadium why umlazi uwezinye zezizinda lapho uhamba phambili
ekuhlukumezeni kwabesilisa nabesifazane nezingane. I-state of violence siphezulu kakhulu. So siyakholelwa ukuthi ke ama programs akanje nalawa afana no GBVF week azokwazi ukusiza i-message ingene umyalezo emadodeni ukuthi ena awabe ingxenye okwakha isizwe, amadoda angahlukumezi, amadoda akhona aqotho. So sizobe silontsha ke ama GBVF ambassadors eMlazi naseNanda bese siphinda senza i-colloquium. I-colloquium ke yona sihlele ukuthi sizoyenza Olundi in Zululand. Ngoba nakhona le messaging iyadingakala ukuthi ifinyelele khona. So lawo ma programs ke bese kuba yilena ye service remembrance lapho sizobe sibiza bonke laba abahlukumezekile nemndeni sizoba nenkonzo yokukhuleka nabo sibanikeze nethemba ukuthi akhona amadoda aqotho azimisele ngokusukuma akhe imndeni akhe nesizwe. Mhlawumbe kusasa le GoodMen Foundation ulibona linjani? Zithini ifiso zakho mhlawumbe ngeningizimu Afrika yonkana nangabantu besilisa nje esinabo? Kukhona laba baye bathi Rome was not built in one day. Ifiso esinazo ukuthi sibone iSouth Africa iphuma kuma statistics njengoba ibalela lapha ko top 5 emazweni ahamba phambili ngokwe gender based violence and femicide. Futhi nalokho akukona nje ukuthi i gender based violence ngesasho ukuthi ingenxa yokuthi siqhamuka phi njengezwe njenge South Africa. I-past yethu ngesimo sobandlululo bekuliwa ukuthi sithole izinto esifunayo. So lokho kwagcina sekungathi sekuyisiko manje ukuthi esikufunayo sikuthatha ngenkani siyalwa. So siyafisa ukuthi iSouth Africa ngokusebenzisana ngokubambisana namaphoyisa ukubambisana nezinye inhlaka zahulumeni, ugovernment, social development, or Department of Women, Youth and People with Disabilities bambisane nosomabhizinisi ngoba nabo bayingxenye yomphakathi. So sifuna thina ukwakha isizwe esingenayo gender based violence and sithi lokho kuqala ngami. Sithi akhona amadoda aqotho awasukume awabonakale ngoba the more sibonakala sibaningi the more kuzokwehlika. Abafisa ukuba ingxenye yalomsebenzi omuhle kangaka benza kanjani? Hawu phela sikhona nasey'nkundleni zokuxhumana siyaxhumeka kalula. Ungeke uzukholwe ama calls engiwatholayo mangibuza ukuthi uthatha phi number yami? Athi hayi ngithola lapha na ku Facebook wena. So sesisho ukuthi ke siyatholakala ku Facebook, Instagram, Twitter. I'm very excited ngoba sizolauncha a brand new website ezokwazi nayo ukuthi abantu bakwazi uku-engage kuyona content and all those things. So see organization for community and for public. So siyatholakala. Mhlawumbe ama handles akhona thini? Abona nje kulula kabi the GoodMen Foundation uzobe usuyasithola. UMen akuwona uMAN. Amadoda. Yeah. MEN. The GoodMen Foundation. UGoodMen is one word. Yeah, so wenziwa one word. Yeah. Sibonge kakhulu bhuti wami ukuthi sikwazi ukuxoxisana nawe. Lesihloko sibucayi kodwa sibaleke kakhulu ukuthi nabantu baseningizimu Afrika and ngiyathemba ukuthi mhlambe kufile kulowo muntu osekhaya
obedinga ukuzwa kakhulu. Siyabonga kakhulu Macele, sibonge nakubabukeli. Sibonga kakhulu umbukeli weKhozi FM TV ukuthi uhlale nathi namhlanje. Asithembe usuku luzoba luhle lube nokuthula njengazo zonke ezinye izinsuku. Ngimthanda kakhulu emakhaya. Igama lami uNeliswa Cele. Ayiphinde ihlangane.